Kule ndlela. Ngimdala kule ndlela. Ngiyisiqalo kulomzimba kufuze ukube niyasibona isiphetho. Ngiwumfulungashi sondela neyakho inkezo. Ngoba nizidli nje izidakamizwa abantwana kungani namanje kule ndlela nisadukile. Amehlo ami aseqala ukungibona nami yazi. Kwakufuze nibe zimpumputhe kulombhalo uma ningakuboni ukubaluleka kwami nami. Kule nyathuko nginyathele ngashiya okungamathonsi egazi kuyakhomba ngimdala bhekani ngaphasi kwezinyawo nizozibona izibazi. Yahayiza kwananela nangale kwezintaba impumelelo mhla izwe igama lami nina nathula kulungile zibani. Namhlanje amadoleni ngizowapha nawa amehlo ngifuna sibone isidingo sokuguqa sithandaze asiqale sikhanyise nazi izibani. Emagameni amathathu elikaThabiso uMntomdala Maphanga imina uNkulunkulu wenu. Umuntu omdala uwena akekho omunye. Besho kumina bethi akusho mina ukuba imina umuntu omdala akekho omunye. Ngakho umuntu omdala imina akekho omunye. Umuntu omdala imina akekho omunye. Ngiwukujula kwepopo yamakanogqaza ngiyiqili elasigothe emhlane ngimdala ngizokuphasula isandla uma ugaqele eziko. Ngizofika phakathi kwamabili ngikhale kabili okwevuma kabili kuphika ababili uswazi kanembeza lishaye kwiningi ngivunywa oyedwa uyobe nesibindi. Ishiphi isikhongo ukunya nithezoni lenkume nibhekene nesidlamlilo. Ngiwumzingeli kule ndlela ngakho akukho mpunzi yadla emini. Nibhekene nesambane anisenakucela empunzini ibalekile ngoba izolo benithi niyangilahla kanti ningilahla sakungitshala enhlabathini evundile yathi akumile kuyinamhlanje phambi kwenu ngimile iningi ngiyazi ukuba lazi ukuthi ngiyazi ukuba lingazi ngakho akunanazi kulombhalo akunananazi ngizoshiya isibazi ukuze nazi ukuba ngiphuma kwandonga zibovu ngafunga zikhala igazi ishashalazi ngilishiya linamachaphazela egazi ngakho ngiyaniqonda ngqo niqale niqaphele ukuba imini iqilela uqwala lomqansi luqonda ngqo ngoxamu oxakekile waxaya kwingxubeva ngesixuku samaxoku waphuma exathukile engaxolile namaxoku engaxolisile asale exakekile umlomo ikhexile umuntu omdala uwena akekho omunye besho kumina bethi akusho mina ukuba imina umuntu omdala akekho omunye ngakho umuntu omdala imina akekho omunye ngibonga ithuba kulesigodlo kulenyanga namhlanje bengizonilapha imina inyanga bengizakungcaba eziyakuniqinisa izinhlanga ngakho kungacabanga izinhlanga ziyomuka nomoya lembhalo ke namhlanje ifana nelanga mayishone namhlanje isangaphindi izale ngakusasa ngumuntu omdala ngawo. Igama.